Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kumagumbi onke omhlaba lapho nilalele khona ukuba nibe namabhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye silalele izwi lenkosi uJesu Kristu, ivangeli lombuso wezulu likaNkulunkulu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasemgcweleni ngofakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo zonke nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngabe kuyafakazelwa imibhalo engcwele njengakho konke esinishumayeza khona sikufundisa khona ufakazelwa imibhalo engcwele nomoya omngcwele uyafakaza emabandleni onke kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasemgcweleni. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke abantu baziyo nalabo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayishunyayezwayo ngaso sonke isikhathi egameni lika Jesu Kristu kube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobisa amakhanda sibonge uBaba wethu esezulwini, sixuse ngakho konke ukuba izwi lakhe liyona mbewu liwele emhlabathini ovundileyo, ukuba yena okwaziyo ukusoka izinhliziyo zethu nezindlebe zethu zizwe izwi lakhe lifeze umsebenzi kaNkulunkulu. Ake sigobisa amakhanda sivala amehlo sibonge uBaba wethu esezulwini. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Ngizothanda ukudlulisa memo bazalwane before ngi-introduce umfowethu uMhlengi Zondi ukuba kubo bonke abantu abakuzo zonke izindawo enilalele kuzona lapha eSouth Africa sizocela ukuba nisithinte emva kokuba uzwe lo mbiko nokuthi usuzile nentshumayelo, ikakhulukazi laba abafuna ukubhabhadiswa egameni lenkosi uJesu Kristu, abakholwayo nabanokuqonda ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi njengokusho kwemibhalo ukuba kumele sizalwe ngamanzi nangomoya egameni likaJesu Kristu. Thatha imininingwane uxhumane nathi, uNkulunkulu evumile ungene emanzini uzalwe ngokusha. Yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwempihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazumuliswa, yena ohlezi esihlalweni sobukhosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini wadla onke, inkosi yokuphila, inkosi yomusa. Silokhu sithulebona ufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo nguye ubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Akekho ofana naye, akekho olingana naye, akekho ngaphambi kwakhe noma usemva kwakhe noma abonisana naye, konke uzenzele ngamandla akhe. Silokhu simbonga simdumisa sinxusela ukuba yena agcwalise intando yakhe ezinhlizweni zethu. Akekho ongalinganiswa naye ebuhleni bakhe nakwinkazimulo yakhe.
ngisho ukuqonda kwethu ngeke kufinyelele ekumazini ngokupheleleyo ukuba sabe inyama kufihlakele okukamoya. Sikholwa ngokuzwa, sikholwa ngokubona. Abakholwa ngokubona abafuna izinto eziphathekayo, kuyaba abakholwa ngokuzwa. Bakholwa imfihlakalo engambulelwa noma ubani, kepha yilabo uBaba sezulwini owanikile amandla ukuba baqonde ngokuba ukuhlakanipha kwaNkulunkulu kuwubuwula kulabo ababhubhayo. Kanjalo nobuwula wababhubhayo kuhlakanipha kubona ubuwula babo. Kepha uNkulunkulu ethembakele unomusa ukuba nathi ithi incwadi kwincwadi kaTito sahluko 3 verse 3 ithi nathi sasidukile samba ngezinkanuko zezwe, kepha ngomusa nangeqiniso sathola insindiso. Namhlanje simi sesibuka ubulima bethu ngesikhathi sisaziphilela sikhuluma njengabantu abahlakaniphile enyameni. Glory to Jesus Christ. Kepha uMoya oNgcwele ezoveza amandla akhe ngomusa wakhe nokubekezela kwakhe. Uyazibuza ukuthi ngabe uphunyuke kanjani abantu befuna ukukubulala, bekuphathele zonke inhlobo zezikhali. Ngabe uphunyuke kanjani abantu befuna ukugwaza, abanye begwazwa phambi kwakho. Ngabe uphunyuke kanjani abantu bebanjwa inkunzi phambi kwakho, wena wangabanjwa. Omunye athi hayi idlozi lakithi. Ingqondo yakho ekutshela lokho, kepha umusa kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga uyakubona lo ngishoyo. Abanye bayashona esibhedlela phambi kwakho, left, right and center, wena usathola umusa. Uyazibuza ukuthi kwenziwa yini wena ungafi abantu befa phambi kwakho. Amadlozi akini wonke namadimoni eniwakhonzayo imimoya leyo ekhonzwa abantu abanokuqonda ukuthi abantu abangasekho bayaphila. Umuntu wakini wisidalo esingasekho emhlabeni wayephila njengawe wafa, ukuba ngempela umuntu ophilayo okuyena obhekile ngabe uhleze nawe ngabe akafanga, ngoba manje kunento ebekiwe ukuthi ukufa. Wonke umuntu ophilayo enyameni uyibekele lonto ukuthi afe. So uma engazange azakwazi ukunqoba ngegazi likaJesu nangobufakazi bukaJesu, lo muntu uyaphansi esihogweni. Ayikho enye indlela, awukho umsamo ezulwini. Ayikho futhi indawo lapho kuthiwa gcina khona imphefumulo yabantu ade bekhonza kuthiwa bayimndenini yabo. Nathi-ke sasihamba sizibona sihlakaniphile, kepha ngomusa ngiyakutshela nje iy'moto ziyadingeka phambi kwakho. Wena uyazibuza usinde kanjani wena beshayiswa izimoto phambi kwakho, wena usinde kanjani? Uyabona umusa kaNkulunkulu ukuba uma kuwukuthi idlozi lakho lifuna ukuphila phela kufanele livikele noma sokuhlaba izibalo, ungalingi ufe. Ungalingi ufe ngoba abantu basisaba ukufa. Ingakho-ke ndizama yonke indlela nilanda izinyanga, nilanda izangoma, nilanda nabathakathi ukuba zoqinisa imizi ngoba yena nifuna ukugula. Ngisho ungawenzani uNkulunkulu besevumile ukuthi yena uzakwenza ukuthi ugule. And futhi uma ethanda uzakwenza uphile. Uthi ukuphila uyakunika phinde akuthathe futhi. So ayikho into ongathi wayenza wena emhlabeni okwesikhashana kuphela lokho okubonayo engathi kujabulisa inyama, kepha kunanzuzo kumphefumulo wakho. Nayo ingcebo yakho lonayo ayinayo inzuzo kuNkulunkulu. Ingcebo yakho uyithathe usiza abantu abahluphekile ukuze uzenzele umusa kuNkulunkulu. Ungalinge uzibone uphakeme ngoba nakuthula konke wena ukhetha abantu. Umuntu ade ehlupheka ayithi bese nemali afuna ukwenza abangani nabantu anemali akhohlwe ukuthi uphuma. Bese ehluphekile bese bayabaleka abangani abanemali ngoba bakwazi unemali, abakudingi ngenamali uzobaphazamisa. So uyaqala uzodabukisa phakathi kwabantu abangenamali. uNkulunkulu uyakhombisa ukuthi bonke abaziphakamisayo bazokwenziwa njani, bazokwehliswa. So asiyeke impakamo impilo leyo ubula, lempilo ukukhombisa ukuthi awazi uphilelani. Wena uzibona ulungile emehlweni akho nohambo lwakho nendlela yakho, kepha uNkulunkulu wazi konke. Wazi imidlinzo enhliziyo yakho emibi, eyokubulala, eyokufebe, eyokutshontsha, eyokuqamba amanga, eyokuzenzisa, eyokuhleba, eyokuphinga. Umoya leyo yokukhonza izithixo namadimoni. iBhayibheli lithi niyazi ukuthi bonke abangakholwayo abezizwe abakuhlabayo bakuhlabela amadimoni. Wahlaba isilwane egameni likaMkhulu likaGogo lengane likabani, uhlabela amadimoni. Chitha igazi lingenacala, uchithela amadimoni. Ngicabanga ukuthi ufike ebusuku ezokutshela ukuthi ufuna ukugeza ungaphandle, angahambi ogeza ezulwini. Hayi uhamba uzokhala khona uNkulunkulu ngoba angimdalanga mina. Wayezokhalela mina engadalanga mina, angidalanga umuntu mina. Ngaze ngidale umuntu wayebesefina kweze kumina. Wayefuna mina. Kade phila singazwani. Kade phila singakhulumisani.
Bese file sekuthiwa sihlaba izilwane sihlambulukelane ubefuna ukuzehlisa emhlabeni aze ucela intethelelo noma ke athathe intethelelo beyinikwa. Bese file sekukhona ngathi manje umehluko omkhulu ozokwenzeka. Ufaka iziphandla nifaka izikhumba sezilwane ezifile lokho elilandelo yempukane. Awathuka ngathi uyedelela kepha ngikhethelisa ngoba into eyenzayo. Nami ke nabisula glory to God kodwa umoya ongcwele wazindisa. Ezo Lord baningi. Incwadi kuTimotheyu isahluko sesithathu ivesi lesithathu. Ngokuba nathi kade sasiyiziwula abangalaleliyo sasingezwa abadukiswayo sasidukiswa yabona kutyala mina uzidukeli wena. Abantu abaningi balandela imfundiso zokhokho nezimfundiso zobaba. Imfundiso zo TV, imfundiso zaka radio, imfundiso zama motivational speaker. Abahambi ngokuqonda kwaNkulunkulu, abahambi ngokuhlakanipha kwempilo. Balandela izimfundiso ezidukisayo. You understand? Abadukiswayo sikhonza izinkanuko nokutamaza, uthanda ukuswenka, uthanda ukubuka, uthatha ama-selfie, udla ukuthize, uhambe indawo ezithize. Abanye bayafake impilo abangayiphili ngoba befuna ukubukwa. Umuntu aphume kubo engazange aze ageze, engazange azagcobe ngisho ukugcoba. Kepha bese fika lapha uzenza umuntu ongathi uphila kwimpilo ephezulu ngoba yini ufuna ukubukwa, ulandela izinkanuko. Izinkanuko ziyinkohliso ngoba zenza abantu abaningi baphile impilo abangayibelwanga yona ngenxa yokuthi bafuna ukubukwa sengazi ukuthi mase umazi umuntu soyafica sothola ihlazo. Usaba ngisho ukukhomba kubo, usaba ngisho ukuthi akulethe kubo ngenxa yokuthi uyazi ukuthi impilo ayiphilayo akuyena le ebonakala lapha ya kwi-phone leyo bese ukuthatha izithombe poster. You understand? Sikhonza izinkanuko nokutamasa okuyizinhlobonhlobo. Tamasa ukuzenzela umathanda, ngiyahamba namba amaphathi, ngikhuluma indaba zotshwala kuphela kusukela ekuseni kushona ilanga, khuluma indaba zensango kuphela kusukela ekuseni kushona ilanga, khuluma indaba zezinkware ikusukela ekushoni. Ayikho impilo engathi ayikhuluma ngisho amaphoyisa bafika police station akhetha kuphi nge-weekend. Abameli abahluleli bonke bakutshela indaba zobumnandi lo mhlaba esiphila kuwona, umhlaba osuphambene kakhulu. You understand? Ubaba wakho nge-weekend uyanyamalala, ubuye ngesonto ekuseni, uhlezi kaMax, uhlezi eclubini lapho uzenza udate, uzenza ubrajo, akafuna ukuguga. You understand? Yini abantu sebephila impilo obumnandi. Yezona incwadi lapha bese incwadi isibili Timotheyu sahluko 3 kusukela uverse 1 lethi ngiyivezayo uNkulunkulu eyiveza manje ngekuthi abantu bazophuma endleleni bazithande bona kakhulu, balandele izinkanuko zasezweni ekuthiwa yizini. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Kuzovela izikhathi, izona izikhathi engikhuluma ngazo manje. Abantu abasakwazi ukuhlala emakhaya babo baba bawomama, omama bawosisithobo lapha eshibheni, bagqoka amabhluku tight, badakwe baze bazichamele, abafowethu nabo badakwe baze bagwazane bazitoilethele. Ukukhombisa wona ukuthi uqonda kusekho. Ungasho kanjani ukuthi ubusha bakho uhlanza ubuntu bakho? Jesus. Thola izifo. Ngenxa yokuthi yanakho uqonda ebethi bahlakaniphile baphenduka iziwula. Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo. Abantu bayazithanda bona, ingakho ngikhuluma indaba zokuthatha ama-selfie nemsweko. Nize nihambe niyothenga izinwele zamadimoni lapha emasaloni. Nifuna ukwenza ubuhle obuyi-fake nezinzipho ezama-fake. You understand ukuthi ucasula ukuthi wena utshela into oyiyona ukuthi wena ungumzenzisi. You understand? Ufike wona isonto lonke bese uthi ngesonto ophungula izona akho zona ezophunguka la uqhubeka uhlele esonweni sakho. Wena ufana nenje efuna ekuthiwe yakhishwa emphakazweni iphinde hambe yokudla. Ufane ngulube wena. Ihagwe lithathiwe lakhishwa odakeni. Liphinde futhi libuyele edakeni wakho ngoba lijwayele ukuhlala khona. Ngeke uzothi ke ngoba ngigezile izono ngiclean okwaphakathi. Khona abantu abashonjana bathi once saved always saved. I-chaos leyo qhamuka kusathana manga kuhlaza soze. Umuntu osindiswayo kuthiwa ukhumula umuntu omusha. Understand? Lokho kubhalwe phansi kwincwadi ngithi incwadi yaNduzana yaseEfeso yaseGalatia sahluko 5 kusuka sahluko Efeso sahluko 4 incwadi yaseEfeso sahluko 4 kusukela kuverse 24 or 22 lapho khona ecacisa umprofeti umpostoli ukuthi mase sikuKristu sesikhumula umuntu omdala. You understand? Uthini? Incwadi kwabaseEfeso sahluko sesine iverse 22 ukuba nikhumule umuntu omdala
ongowenkambo umuntu yokuqala. wenkambo yokuqala. Inkambo yokuqala yilapho khona usuke uthathwe khona uJesu, lapho khona usuke uyisiduki, udukiswa, uhamba ngezinkanuko, uNkulunkulu afika akukhiphe, akukhombisa indlela yokuphila. Wena ngokuhlakanipha kwenyama nenkohliso nokuhlulwa ukuthi wena ulawulwe umoya ongcwele nenhliziyo elikhulu, wena uyaphindela kuleya mpilo, uphindele kulo muntu omdala. Awukwazi ukuba nomuntu omdala nomuntu omusha ngesikhathi esisodwa. No. Yayizwa loo nto leyo. Ingakho uJesu athi-ke nina nintukuntuku, angcono ukuba-ke uyabanda noma uyalishisa, ngoba mawuntukuntuku uthi uza kukuphimisela. Abazalwane abaningi bafuna ukuba abasezweni baphinde babe base ekukholweni. Ekukholweni kusebenza uJesu kuphela, ukuhlukanisa lemisebenzi yenyama. Ingakho futhi nakwenye incwadi lapha kaJames noma incwadi kaJakobe Bright, incwadi kaJakobe sahluko 4 bese lapha unike from verse 8 or verse 9. Esefuna ukuchazela noma uyastart from verse 7, 8, 9. Evekuvezela ukuthi bonke abantu abaziphakamisayo uyabehlisa, unika abantu umusa, abantu ke abathobekileyo, bese kuthi labo aphakemeyo uyabasuse eduze kwakhe. Yayizwa loo nto leyo bandike. Incwadi ekaJakobe isahluko 4 verse 7. Yes. Ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane. Nimelane nobani? noSathane, nishiye imisebenzi yenyama. khona uyakunibalekela. USathane ubaleka ngalesikhathi unamathele kubani? uJesu. USathane wabalekela uJesu ngoba uJesu wena amathele kumoya ongcwele. Ngesikhathi uSathane ethi-ke kubhaliwe, kulotshiwe ukuba wena uyindodana kaNkulunkulu. Uma uyindodana kaNkulunkulu ke phendula lamanje wenze izinto. uJesu uthi kubhalwe phansi futhi ukuthi umuntu akayophila ngesinkwa kuphela, kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. USathane wanqotshwa, waphinde wamdonsa futhi uJesu wamdonsela kuphi-ke entabeni ephakemeyo. Uthi-ke umkhombisa imibuso ukuthi mangaze nje uziguqe phambi kwami ngizakunika konke lokhu. uJesu uthi-ke kubhaliwe ukuthi awuyaguqela omunye umuntu ngaphandle kwaNkulunkulu wakho kuphela. So uSathane usinika izinto ezibukhazikhazi emhlabeni ukuba sithande zona. Lezi zinto bese sizithanda bese sinikele imiphefumulo yethu, sihamba nqunu, seziucansi ku-TV, sizenza abafana abazenza amantombazane, sithuka inkamba, senza imculo ohlambalazayo nobulala intsha. Ngoba yini? Sifuna udumo. You understand? Yebo siyathola udumo, kepha imiphefumulo yethu iboshwe kuphi esiqogweni. You understand? Wahluleka uSathane kuJesu, wayesemthatha wamusa ethempeleni, wayesemgibezela phezulu ethi akazuyise, ngoba kuthiwa izingilosi uNkulunkulu yakuzithumela zimnqane. Uthi uJesu-ke uNkulunkulu akalingwa. So khona abantu abazinikele ekufeni ngenxa yokuthi-ke uJesu nawo uyatshela kuthiwa lapho uzolimala wena uhamba ngenkani ukuthi uhamba noJesu, bese ufika ufa laphaya uzohamba esihogweni ngoba iBhayibheli litshela ukuthi uNkulunkulu akalingwa. Wena uyatshelwa ukuthi ungayi lapha ngoba uzolimala. Kuwuhlakanipha kaNkulunkulu ukuthi ukwazi lokho, wena uncama ukuzidenga uhambe uyozinikela ekufeni. Wena stand ukuthi umpostoli Pawulu esebhabhajisiwe emva kokuthi-ke ephendukile, eseyekile ukuba umzingeli webandla, esewumKristu manje naye. Mese aqala eshumayela eDamaseko benza njani? Baqala amaJuda afuna futhi ukuzingela yena, afuna ukumbulala. Umpostoli Pawulu bamfaka ubhasikidi bamehlise ngobonda aphume lapha abalele ukuba usezwile ukuba yamfuna. Wena wabona ukuthi kufanele uyozinikela ekufeni. Ingakho kuthiwa wakholwa ngokweqile, but uma ukholwa futhi wena uqonde into oyikholwa yiyona. Because abantu abaningi sebehamba ngobufakazi ababuzwa kwizinto abazizwa kwi-internet, abakwazi ukuhlaziya nobufakazi ukuthi ngabe buyahambisana nezwi. Ngoba yini? Abamlazi izwi, uNkulunkulu abamazi. Njengoba lo bathi moya ingcwele, baloku bebiza moya ingcwele, bathi moya ingcwele ukhuluma nawe ukuthi ukhuluma kanjani nomoya ingcwele ungalazi izwi lakhe? Ukhuluma kanjani nomoya ingcwele uphikisana nezinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini? Ukukhohlakala lokho nokungafuni ukuthi wena ufunde izwi lakho ukuze ulazi lezwi leli, ukuba ubudlelwane bakho nomoya ingcwele into leyo epersonal. Akuyona into edinga mina kuphela loo nto leyo. Mina ngiyevula ukuqonda bese ngithi thatha iBhayibheli lakho uvule. Ingakho ngibiza lezi ncwadi ezikeBhayibhelini ngoba angikhuluma ukuhlakanipha kwami, ngivula ukuqonda kulabo ababizelwe ecebeni likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu akulona likaMhlenge, akukhona ukukodwa kokwami, konke ngokwakhe. You understand? Yayizwa loo nto leyo etheni inkosi? Sondelani kuNkulunkulu, Sondelani kuNkulunkulu, khona uyakusondela ukuze kini. nani asondele. Yabizwa loo nto leyo. uNkulunkulu akasukeli umuntu wemuva. Uthi sondelani, zithobeni, funda ukuthobeka. Then-ke bese uyanisondela, usondela ukuthi unamathele ezwini, noNkulunkulu uza kunamathela kuwena.
khona uyakusondela kinina. Yazi izikhohlakala sithi uNkulunkulu ngithanda khona nginje. Angisho yabona ngayo imoto, ngisho yabona nomsebenzi nemali. Sondelani kuNkulunkulu. Kushisana lithi uNkulunkulu sizosizayo. Yayizona lonto leyo. Kuba yini? Ukholwa ukuthi yena uma enento ephathekayo uNkulunkulu naye. Khona uyakusondela kini. uNkulunkulu akaziwani nesono kuyena siyanuka. Hlanzani izandla nina zoni. Yesu indaba uthini? Ufuna sihlanze, mewuhlanza kusho ufanele uhlambuluke. Umzimba wakho ugezwe ngezwe lesigezi samanzi. Nihlambulule izinhliziyo. Ugeze Nina. inhliziyo yakho Inhliziyo mbili. ume izono zakho. Uma kukhona into oyenzile ebakhelwane hamba ovuma isono sakho uhamba ucela inthethelelo. Uma kufika umuntu ekade ebonile ezothi ucela umthethelele, hlala naye phansi umthethelele kangake na ngaphezu kokuqonda kwakho awunaki ukugcina umthethelelo ngokuba nawe ufuna umthethelelo ngithi yona. Sona sibuka, sona sicabanga, sona sikhuluma, sona singanakile. Sifuna ukuthethelele njalo besibuka phansi ngedolo siyacela ukuthi uNkulunkulu ngicela uthethelele izono zami engizenzile ngazi noma ngingazi. Manje wena mawufuna ukuthethelela umuntu lapha eza kuwena ngqo ethi ke ngibonile. Kahle kahle njengomKristu indaba ithi ke njengoba uJesu ethi bathethelele baba abakwazi abakwenzayo abazange baze bazoxolisa kuJesu. Usesiphambanweni uJesu. So uqale uthethelela isono ngenxa ukuthi umuntu owenza isono uyimpumputhe. Esene. So umuntu owenza isono nokhuluma kabi ngomunye umuntu noma ubulala omunye umuntu uvalekile amehlo akhe uhambe kumnyameni. Amen. Abafani nomuntu osindisiwe. Mawuthi usindiswe ngokweqiniso, u-understand ukuthi wena uphindisele ini okubi ngokubi. Amen. Hlanzani izandla nina zoni. Hlanzani izandla nina zoni. Nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo mbili. Yathi iBhayibheli lithi. Amen. Liqondile ulimi lweBhayibheli. Yes God. Hlanzani izinhliziyo zenu. Masifunde ukuhlanza inhliziyo zethu ngoba thina singabantu abawonhliziyo mbili. Amen. Inhliziyo embili ngeke imkhonze uNkulunkulu ngokupheleleyo. No. Ngokuba yengabaza. Usho njalo kwincwadi yakhe uJohane uJakobe lapha sahluko 1 verse 5. Yes God. Uthini? Sahluko 1 verse 5 bese ubuye uzoqedela la. Ngeke umkhonze uNkulunkulu ngendlela yakho, ukhonza ngendlela yakhe. Leyo ndlela yakhe unguJesu. uJesu uthi yena uyindlela leqiniso lokuphila. Wena bonke indlela ekusaNkulunkulu ngoba ukuthi hayi umuntu wakithi ongasekho uyena ufana nengilosi uzongisa uNkulunkulu lalela igololo le. Abakholwayo uthi uNkulunkulu ke uMoses ke uthi kuyena uNkulunkulu wabaphilayo. uNkulunkulu kabanika Abrahama, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaIsaka. Ukuthi uAbraham noIsaka bayakholwa kepha abasikhulumeli uNkulunkulu. Uyedwa umuntu osikhulumela uNkulunkulu uJesu Kristu. Hallelujah. Phela igazi lika Jesu Kristu phela. Yes God. Elikwazi ukusikhulumela uNkulunkulu. Ngokuba yilona elilungile engcwele. uMoses wayeyisoni, uJakobe wayeyisoni, uIsaka wayeyisoni. Amen. Yes God. Babeyizoni, babekhona kepha babengenawo amandla okufinyelela uNkulunkulu. No. NjengoJesu uNkulunkulu njengamanje sikhuluma nawe. Understand? Wonke amandla kaNkulunkulu akuJesu. Amen. Yes God. uMoses azange azavuka ethuleni. No. Kepha siyambona lo Jesu entabeni. Yes God. Okusho ukuthi ngempela uyaphila. Yes. Hallelujah. Akavukanga ethuleni kepha uNkulunkulu umphefumulo kaMoses ungakuyena. Amen. Amen. Ngakho uthi uNkulunkulu wabaphilayo. Ngisho uLazarus isihlupheki sinoNkulunkulu lekhona. Amen. Understand? kunoAbraham, kunoJakobe. Amen. Kuba yini? Wakholwa wathanda uNkulunkulu. Incwadi ekaJakobe isahluko sokuqala ivesi lesihlanu. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha. Uma ke siswele ukuhlakanipha khona phakathi kwethu oswele. Ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke. uNkulunkulu okuyena uNkulunkulu osinika ukuqonda nokuhlakanipha sonke thina Ngobuhle usinika ngokuhle engajakati. abantu bazongishumayela bathi ngavele ngazalwa ngumfundisi noma iBhayibheli ngavele ngiyalikrema lalela uNkulunkulu uthi unika ini ukuhlakanipha kanjani Obapha bonke ukuhlakanipha engajakati. uthi uNkulunkulu ufuna abantu kuyena abazinikele njengoba ethi ke masibalekele usathane sinamathele kuNkulunkulu uNkulunkulu uyakunamathela kuthina. Yes God. Ukufunda iBhayibheli kube into engisayenza namanje usuku nosuku ngiyafunda iBhayibheli ngifundela ukuthi ngibamba amavesi ngifundela ukuthi uNkulunkulu njengoba lithi ihlala namathele. Yes God. Fanele wena uNkulunkulu libe lizwi linye. Amen. Hayi kube amazwi wathandayo nayi mina umoya umbuza omunye umuntu eCape Town ayiphi incwadi oyithanda kakhulu mina ngithanda ukuthi hayi khona le mina ngithanda le othi uthanda le incwadi yabaHubo sahluko sahluko 144 ethi wenza izinto zami zibe strong
uzilungiselele impi ziphula umcibilisholo kweshinto kanjalo. Ngiyabona ukuthi abuza ngikhazeleke ngodile kaloluzana kaJoshua nale strategy Joshua wasebenzisa ayisathe uNkulunkulu. Amen. Unezincwadi ezibona mina ngimtshela ukuthi hayi manje the same time sikhuluma uvela thuka intamba kwathi usuwumKristu. Mina ngivela ngithatha iscripture ngibuza manje lithini iscripture? Hayi shaka don't worry my friend. We are under grace now. You should come to my church and have a sacrament with us. I was like, no, I won't. Ngoba yini angekwazi ukuhamba uhlangana nomuntu ongahloniphi uNkulunkulu. Uma uzothi uMkristu ufika abantu bethu inhlamba la uthi inhlamba uyimzenzisi wena. Awubi ngcwele ngisho ukuthi unikele imali engakanani esontweni noma bakuthiwa unikela kanjani. Uma wena impilo yomndeni wayiphila ukunikela kwakho akunomsebenzi ngoba uzobahlulela imisebenzi yakho inhliziyo yakho le. uNkulunkulu ayifuni ihlanzekile. Lezi iBhayibheli ikhuluma ngokuhlanzeka kwenhliziyo. So uhlanza kwenhliziyo kuhambisana nemisebenzi. Imali iBhayibheli ke uyakholwa ukuthi uNkulunkulu yedwa noma idimoni yakholwa. Kepha ngikhombise phela imisebenzi yakho ngaphandle kokwenza noma ngokumsebenzi. Mina ngikhombisa imisebenzi yami ngokumsebenzi. Khuluma ukuthi ngempela izithelo zokukholwa imisebenzi. Yes Lord. Akubona nje ukuthi uyacula ukuthi uyakhuleka noma uyesontweni. Kuhambisana nokukholwa yizo linikiweyo. Bese ulazi lezo linikiweyo wena uyalenza ngoba lithi masibe ngabantu abalizwayo balenze izwi. Singabi ngabantu abalizwayo izwi kepha lingabi nawo umsebenzi enhliziyweni zethu. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na wenza kahle namadimoni ayakholwa athuthumele bese ethuthumela. Kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na. Ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi akunamsebenzi. Yayizwa lento leyo. Uthi uNkulunkulu kwincwadi kaThithu ke Sahluko 1 ke from verse 11 12 13 14 15 16 bese ekhuluma lapho uNkulunkulu ekhuluma ngabantu abangabezenzisi nabantu abanye abahola amabandla kepha bengasebenzeli uNkulunkulu bakhuluma ngemilomo kuphela njengamaJuda. Uthini incwadi ukuThithu isahluko sokuqala verse 10 ngokuba baningi abangalaleliyo abakhuluma izinto engenamsebenzi nabakhohlisayo bagcwele umoya wenkohliso baphafuza inkohliso ikakhulukazi labo abantu bayakholwa abamelwe ukuthuliswa Shumela nje bathi wena awushumayeli ngothando uJesu akekho kuwena njena mina ngeke ngize ngisonye angidingi ukuthi usonye nami ngifuna wena unamathela uJesu awushile mina ngaphandle Jesus Christ shile mina ngaphandle thatha uJesu abantu uJesu ngithi mina ke vula iBhayibheli lakho livule and futhi uzolivula ngoba ufuna ukulivula uzoyesihogweni wena uthi umshona noma ngavula iBhayibheli lami esihogweni uzoyaphakathi esihogweni ngoba ulandela izimfundiso zamanga zabantu abazikhulumela ukuhlakanipha kwabo lithele abamelwe ukuthulisa kumele umfundisi wakho kumele ngikuthulise ngokuthi ngikhuluma iqiniso hayi ukuthi ngilwe naye mina ngifanele ukukhuluma iqiniso. Yes Lord. Lithi iBhayibheli shumayela izwi kumnyama kubo haleluya kumnyama kubo shumayela ukugula ukuphila akho sikhathi ozothi ke namhlanje angizizwe kahle ngiphansi so ake ngishumayele ushumayela ivangeli lithi mayake ubasole uqondise ngakho konke ukubekezela emfundisweni engcwele. Yes Lord. Abachitha indlu iphele bachitha ibandla liyaphela befundisa ungafanele bafundisa izinto ezingekho ngenxa yenzuzo yokulamba bayizilwane leziminzi. Omunye kubona umprofeti wakubo washo wathi abasekrete bangabaqambi manga njalo izilwane ezimbi iziminzi ezibhilaphayo. Bekhulunywa ngobulwane eBhayibhelini uthi umphostoli Paulo ngalwa nesilwane esimweni somuntu eEfesu. So nginanzuzo uma ukuthi ngizobeka impilo yami engcupheni ngishumayela ivangeli uma abantu abafileyo bengavuki. So masiphuze phela sidakwe siphuze singabeleke ngoba kusasa sizofa. Manje ke mawufa ungenalo ithemba wesihogweni abafa benethemba bahlala ethembeni ithemba lethu uJesu nesihlale. Lobu bufakazi buqinisile ngakho ke ubayalisisa ukuze baphile kuphi
ekukholweni. Indaba lokukholwa Yes, mzalwane. hallelujah. Ngeke uzukholwe ngaphandle kokwazi into ekholwa yiyo. Ngeke uzukwazi ukuchazela umuntu ngokholo lwakho wena ungaluqondi. Uzothi manje umfundisi wami uthi wena uthini? Umfundisi wakho ukufundisa into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Hallelujah. Ngakho-ke Ngakho-ke bayalisise ukuze baphile ekukholweni baphile ekukholweni. benganaki izinganekwane zabaJuda. Izinganekwane zakaYishembe, ney'nganekwane zasemaromini, iy'nganekwane zaka-Holy Ghost, izinganekwane zaka-Pentecostal, o-Methodist. La magama angenamsebenzi into ebalulekile ubungcwele. Uthi uJesu-ke masibe ngcwele ngokuba yingcwele. Hallelujah. Why wena ufuna ukusithobela ngegama lebandla? Anginalo ibandla futhi azange ngiqala ibandla. Uthi uJesu-ke bekhuluma noPetru kuleli dwala lizokwakha ibandla la amasango asihova ngeke aphumelele. Ngizakunika izahluthulelo okubophayo emhlabeni kuboshwe ezulwini, okukhululwe emhlabeni kukhululwe ezulwini. Yayizwa loo nto leyo. So manje ngenza kanjani ukuthi mina ngiqambe ibandla ngithi lami mina? Ubani? uMoses asangaqambi ibandla. Walanda abantwana baka-Israyeli. Amen. Isizwe uNkulunkulu esikhethileyo. Yes. Nami-ke ngifana noMoses ngithi ukukholwa kuvela ngezwi yakutshela umfundisi. Umfundisi ukhulumela izwi, kepha hayi ukuthi yena ufuna khonzwe. Inkinga-ke sebeyanilutha abantu ngemfundiso ezimnandi enyameni. Balithembisa uJesu othi-ke wena fanele ukuphile njengoba unjalo ungaguquki. Uphila ngaphansi komusa. Umusa ngiyohlezi ngifundisa lento khona lozingene emakhandeni. Umusa ukuthi awusahlulelwa ngokuthi wena ubulawe ngokwenyama njengokushiswa nokulengisa emthini okugxothwa ngamandla. Kepha umusa uthi manje isahlulelwe sikaJesu uyena ozobuya azokwahlula izwe ngoba izwe lehlulekile ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Njengoba baze bambulala naye bakukhombisa wona ukwahluleka komuntu. Ngoba uJesu wabulawelana ukuthi wenza kahle. Yes, Lord. So kwakumele na futhi Jesu cha lapho uzogcwaliseka ukuthi uzophutha abantu isahlulelo ngoba bayahluleka thina abantu sizahluleki. Njengoba manje ngikhuluma ngalamagama amabanje ngikhuluma ukuthi mhlawumbe khona engimaziyo engizomkhomba ngikhuluma ngezinto eziqala ngamagama bese nina amathele emagameni hayi mina ngakhulula ngaphansi kwale bandla lisho ukuthi uma ukhulula ngaphansi kwezwi likaJesu uzothi uhambe eLuthela bebeshumayela uJesu uzofika umuzi uJesu uhambe Assembly of God uzofika umuzi uJesu mekuba naye lo Jesu wakhuliswa ngaye uye. Amen. Ingqala wafuna ukufaka imingcele noqhekeko lithi iBhayibheli-ke baqaphele la abadala uqhekeko ngoba abasebenzeli bona basebenzela izisu zabo. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi kuThithu isahluko sesithathu verse 4. Kepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu. Lapho-ke sesikhombiswe umusa kaNkulunkulu, Umsindisi wethu umsindisi wethu nothando lwakhe kubantu. Wasisindisa kungengamsebenzi yokulunga asisindiswanga ngemsebenzi ukuthi ngizilungele mina esayenzayo thina, yayizwa loo nto leyo. kepha ngokwesihawu sakhe Ngomusa siyasindiswa ngesigezo sokuphindu kuzalwa nokwenziwa sibe basha ngomoya ongcwele. umoya njani Ongcwele umoya fanele uma uzokholwa ithi incwadi lapha kwincwadi yaseRoma sahluko 12 verse 1 2 3 and 4 or verse 1 2 and 3 ngifuna ukukuvezela ukuthi mesikhuluma ngokuzalwa ngomoya engcwele isho ukuthini. So akusanikelwa izilwane njengemhlatshelo, kepha manje sekuthiwa wena muntu uqobo lwakho njengoba lo Jesu wabizwa wathiwa umhlatshelo umhlatshelo lokamnandi kuNkulunkulu. Nawe-ke ufanele ukuthi ube yilowo mhlatshelo lowo uJesu abayiwo. Ingakho lithi iBhayibheli kwincwadi yaseRoma sahluko 12 verse 1 ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu. unikelwa ini Imizimba yenu umzimba wakho unikela bani kuNkulunkulu ube yini ibe yigugu, ube yigugu ube ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka uNkulunkulu. uyakhumbula uma ukuthi wawalifunda iBhayibheli iTestament elidala ukuthi uNkulunkulu efuna izilwane ezizohlatshwa noma ezizonikelwa njengemhlatshelo uthi akasifuni isilwane esilimele noma esikhubazekile ufuna isilwane esihle esiphelele
esingenasici. So uma ke isilwane sinento esolekayo akasifuni. Lokho akusho ukuthi uNkulunkulu isilwane engasifuni, but uyakhombisa ukuthi ufuna umnikelo onjani. Yes, Lord. Ufuna umnikelo ongcwele, oclean. Hallelujah. Isono akasifuni, into engalungile akayifuni. Ingakho ethi ngifuna okungcwele, ngifuna okuphelele. Yezo nto leyo. Ophilileyo, ogcwele. So manje uzosho kanjani ukuthi uhlala noJesu, kepha wena ufuna ukuhlala nebhodlela kaBhiya kuJesu. Wena ufuna ukuhlala namacici nobufebe kuJesu. Wena ufuna ukuhlala namanga kuJesu. uJesu ufuna abantu abangcwele. Thina sifuna ukuza kuJesu nemkhuba yethu, sizohlala nemkhuba yethu. Lethu ake lithi iBhayibheli masikhumule umuntu omdala. Yes, Lord. Ngoba yini uthi nalapha kwincwadi yeLeviticus sahluko usahluko bani sahluko 10:11 uthi ke khona uyakwazi ukwehlukanisa phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele, okuhlambulukileyo nokungcolileyo. Usho ukuthi uma uthi wena uyakholwa ufanele ukwazi ukuqonda. Manje usaqondi ufica uJezebel esontweni, oJezebel emgaqweni, oJezebel esontweni, oJezebel eklabhini. Ufica imimoya yonke yasezweni, abafana abathembisa amabhlukwe isikhona ngaphakathi abadleni, abafana abadoba amathathula abafaka amazinyo acobezelayo ikhona ngaphakathi esontweni. Udayizwe nwele umfundisi akanenkinga, ujabulile ukuthi nje intsha funeka ize nje injalo uNkulunkulu uzwamukela, funeka sibe accommodate. Uzo-accommodate isono, wena usono wahlulekile. Luthini ngezwi alidlo lichiza umuntu akakwazi ukuthi ashintshe noneno lolodwa ukuthi libe mhlophe lomnyama. Awukwazi ukushintsha imvelo kaNkulunkulu. So yonke lento esiyenzayo, izinzipho, izinwele, opende, lezo zinto lezo zikhombisa ukuthi thina siyadelela ubuhle kaNkulunkulu asakhe ngabo. Sifuna ubuhle bethu sicabangayo okungasoze baba khona. Le nwele ozithenga lapha awusoze baba nazo. Njalo bese unalo uyazikhomula uzikhenge njengoba usuke ugqoke ibhanti. Awuphili ngebhanti. Ibhanti ujalo likhumula ululeke lapha. Funeka uliwashe nalento zenu zisale hlale. Uma ungaziwashi ziyanuka. So fanele uhlale uziwashe bese uziblow uphinde uzineke lapha eminyaka. You understand ukuthi uSathane usezizilima kanjani? Hallelujah. Hallelujah. Lord Jesus. Sezizilima uSathane. Amen. Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele. Fanele ukwazi ukwahlukanisa okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Uyakwazi ukwahlukanisa then bese uthatha isinqumo ukuthi wena iphinde lofuna ukuyihamba. Nize nifundise abantwana bakwaIsrayeli zonke izimiso uJehova azikhulume kubo ngesandla sikaMose. So angikwazi ukuthi mina ngizofika la ngidakwe yiwayini ngizoba la ngishumayela. Akwazi ukudlalela nje utshwaleni bengizoba phambi kwabazalwane. Asikho isikhathi sokudlala. Angikwazi ukuba usomahlaya bengizoba la. Angikwazi ukuzoba umlingisi noma iactor noma icelebrity bengizoba la. Angiyena usaziwayo. Isikhathi sokuwasaziwayo sifike sadlula. Manje sekuyinceku ngumuntu kazana nje. Abanye basidelela bathi niyashumayela ngawuthuba abanye bazalwane. Akubalulekile akudingi wena wazezwini uzobona bese ufike ngaphakathi. Hallelujah. Because nihamba ngokubona, nifuna ukubona ukuthi abantu bangakanani. Still noma ngabaningi uma izwi kaNkulunkulu ngeke enhliziyweni. Kuyofana ngoba ngiyoshumayela abantu abayesihogweni. Yes, Lord. Ngabanye ngihambe nabantu abawu2 noma abawu3. Kepha ngibe ngazi kahle ukuthi abantu abayamthanda uJesu. Amen. Amen. Kunokuhamba nequlu labantu kepha bese wenza izinto zikaNkulunkulu bayalihoxisa izinyawo. Kepha bethi hayi kuzoba nephathi. Basweka kubumhlolo. Jesus. Hallelujah. Speak, brother. Hallelujah. Basweka umhlolo, bafuna uzobukwa, bafaka ama-perfume abizayo, bafaka obhuti inqwebe, bafaka ama-crocs, bafaka amaguthi, bafaka izinto ezicobezelayo. Anginankinga nomsweko wakho kepha inhliziyo yakho ingamfuni uJesu. Akunamsebenzi. Yonke lento esiyenzela ukubukwa abantu emhlabeni, emhlabeni uthi uJesu ninomvuzo wethu emhlabeni. Bonke labafundisi abafaka okhona belobe bezenza isikhumapha befutha imiqala engathi abaselesele ngoba besutha imali zabantu bengafuni ukutshela abantu iqiniso. Uthi umvuzo wabo ule emhlabeni ngoba bathanda ukuswenga emhlabeni bahlonishwe babize ngawo wonke amagama amnandi. Kepha izwi likaNkulunkulu abalifuni. Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo. Abantu bazokuba abazithandayo. Nabathanda imali. Bathanda imali. Nabazigabisayo. Abantu
abazikhumezayo, nabazidlayo abantu abazidlayo, nabahlambalazayo bagcwele ukuhlambalaza, nabangalaleli abazali ukulalela inhlonipho isekho, nabangabongiyo abantu abangakwazi ukubonga, nabahlazisayo abantu abagcwele umoya wokuhlazo, nabangenalo uthando uthando alisekho. nabahlebi. Uthi uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 23 verse 11 lokukhuluma ngothando nje uthi kuyavuka abaprofeti abaningi abayodukisa abaningi, kuyavuka abaprofeti abaningi egameni lakhe badukise abaningi besathile emva kwalokho. Hallelujah. Incwadi ngokuMathewu sahluko 23 verse 11. Yes, Kodwa omkhulu kini akabe yisikhonzi senu. sahluko 24 ngiyaxolisa, sahluko 24 verse 11 Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi yakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi. badukise into ekhona abantu bokushumayela nje umuntu onoqondo uya-understand ngishoyo uyayizwa uyayazi ngoba uyalazi iBhayibheli usebabonile futhi abaprofeti bamanga baningi ngale ndlela esimangaliso. Bakuyena esikoleni kuyofundisa ngeBhayibheli kepha umoya ingcwele dololo benza ama-assignment baya-assesswa ukuba ba-qualify bafundisi. Ufundisa into efundiswe esikoleni sobomfundisi uzotshela udlana ayikho inkinga besifazane beshumayela uyibona inkinga wena uyibona inkinga wena. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi. Hayi mina ngibona umesifazane inkinga bezothandaza anganibozi ikhanda wena uyibona inkinga ngoba wena uyindodana kaSathane. Badukise abaningi. Nina nje nijabulisa ukuthi nilo wenziwa mana nisine kubana nonke niveza amazinyo enzenza abantu banothando abantu bangcwele. Iqiniso lingekho kunini. Niyabasenzisi Ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando lwabaningi. uJesu uyabona ukuthi uyikhulumile lento ukuthi uthando lwabantu luzohamba liphole. Mase liphole uthando sezokhula umoya wenkohlakalo. Labona lo mhlaba esiphila kona nje lesizukulwane lesi iqiniso seliphenduke ububi namanga nesono. Mokhuluma iqiniso umubi ephakathini kepha ukhuluma amanga bonke abantu bazokuthanda. Uyanderstand abaprofeti bamanga bangakanani abathandwa abantu abanabalandeli abayinkulungwane nezinkumbi zabantu abaholela esikhokweni. Muke nje umprofeti uShambe lebandla lakhona. uShambe ukopela iBhayibheli kepha usenza yini uNkulunkulu uqobo lwakhe. Oh mama. Hallelujah. Ngoba abantu bakholelwa izinto eziphathekayo. Uze ngegama likaJesu umuntu hawu uthi futhwani ngedumo nawo ufuzo ngedumo idumo yayazi yabulala amakokorosha ukasizokwenza wena. Hayi dlala utshani mphiwa izinkomo. uNkulunkulu wagulisa unekeza ngekhanda ukuze amkhombise ukuthi angamezisa noma ngabe yini uNkulunkulu unamandla ingakhathi utshani iminyaka emithathu wamila izinzipho zangaka. So manje wacabanga ukuthi uNkulunkulu lento wenza umuntu oyinkosi emkhombisa ukuthi ayilutho khona uSathane uyakudansisa ungenza noma ngabe yini uSathane yenza. Hallelujah. Ngakho nithwala izigubhu nithi lona namanzi abusisiwe niyoguqa phambi kwabantu umfundisi ngicela ungibeke izandla ungibusise nakubeka izandla athi ubusisiwe. Ubusisa umfundisi wena. uNkulunkulu wakhe ngakho umguqela mina nginaguqeleka indoda lo mhlobo. Hallelujah. Soze Yes Lord. abaseba lo mfundisi odeli Lord Jesus. odeli Kodwa okhuthazelayo kepha lo ozakubekezela kuze kube sekupheleni abekezele kuze kube sekugcineni uyena oyakusindiswa. yena kuphele yona ke mthoko ubekezela uyobekezela ngoba wazi iBhayibheli abantu abaningi baqhubekile nangu enigma ngapha utshela abantu ukuthi angakuzwi ukuthi uthe uJesu amadimoni lokho akaye eBhayibhelini uenigma ubhizi balesela abantu ngamadimoni wesikhathi uthi wena wenza ukuthi amadimoni ayajabula ayazi amadimoni ukuthi wazi kanjani yonke lento wena. Leli vangeli lombuso liyakushunyayela. Wazi kanjani nayo ngibuza imibuzo phela mina ngawo ukuthi wena ukuthi wena kuthiwa singakuzwi uzokuthiza iBhayibheli yakuphikisa lokho. So thina sikholwa uba wena Bible. Hallelujah. Lord Jesus. phela bekusokwahluleka enigma ngisho ukuthi siyayekukholwa phela asibakube uyena sobuJesu uyanderstand ukuthi abaprofeti abaningi bazovuka egameni bazokwenza isibonakaliso futhi ke tshela. Hallelujah. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke. Yes. Kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Ngakho ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniel umprofeti. Nayo indaba ke yamanyala encithakalo. Hallelujah.
Yabona ibandla libachitheka liBhayibheli liyachitheka ibandla liphela. Iyona ke lencithakalo lamanyala njengoba kugcwele abaprofeti bamanga uqala uJesu uthe uza kuqhamuka abantu abaningi. Yes, Lord. Egameni nambuka ngisho izitabane sezakhe iBhayibheli lazo zakha amabandla azo. You understand? Njengoba khona uShembe incithakalo leyo uNkulunkulu akhuluma ngayo. Ngoba uthini onginika incwadi yesibili eseThesalonika sahluko 2 kusukela kuverse 8 9 10 11 khona izoveza ukuthi usho ukuthini uJesu meshike lowo emsebenzi yakhe emkhuhlane uza kwamphula ngenkazimulo kaNkulunkulu eyakumqeda ngomlomo ngenkebe umlomo wakhe. Kuba yini ifuna ukuzoveza lo muntu ongenamthetho bonke izona ufuna understand ibandla nebandla lingenamthetho lizokwamphulwa uJesu. Incwadi yesibili kwabaseThesalonika isahluko sesibili verse 8. Yes. Lapho ke uza kwamphula lowo ongenamthetho. Uza kwamphula ongenamthetho onjani lowo lithi likhona izwi akafuni ukuhamba ngezwi Eyakumchitha inkosi uJesu Kristu. so le namanyala engithakela akhuluma ngawo uDaniel iyona lento ukuthi e-altare endaweni engcwele kuzoma abantu abarong. Yes, Lord. Amen. Abantu abarong bechitha ibandla liphela. Lord Jesus. Eyakumqeda inkosi uJesu Kristu. Ekugcina lokho konke uthini uphila ufune Eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo. Imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. yezona bese qhamuka uJesu inkazimulo yakhe nombuso wakhe besizwini engilosi zakhe ezokwashela uzobe sezoqeda ngani nayo yonke imisebenzi kaSathane. Lowo ukufika kwakhe Lowo ufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane. Yes. Ngawo onke amandla lawo wonke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga. uJesu uyeke ngisho umoya kaSathane usebenze kubafundisi bemla wepulpit. Ngokuba yini uthi abantu abakholwanga iqiniso. Uma umfundisi wakhe engakholwa iqiniso ucabanga njengomlandeli uyini wena? Hallelujah. Uyisihogo nawe uyaphakathi kusona ngenxa yokuthi wena vele ulandela ini umqambi manga. Lord Jesus. Nabathanda abaqambi manga ngoba bona banishebela izinto ezimnandi banishushuzela ezintweni zonke. Nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso. Ngenxa yokungafuni ukuthanda Iqiniso ukuze basindiswe. Nevangeli akulela lombani ke ingakho ngibona angeke ungibone nginceka umuntu ukuthi mina hayi phela woza sohlanganyela seshumayela uvela umuntu ufike ngobona kumbizila inhliziyo yakhe ayikho kule nto umbizela yona. Kumnandi kabi ukubona umuntu elandela uJesu emfuna because awudingi ukuthi umhluphe lo muntu lo muntu uzilambele ulambele uJesu akalambele mina lo muntu lo. So iyona into engijabulisayo enkosini mina leyo ukuthi ngibone abantu abathanda uJesu hayi abantu ababiziwe lokhu hambani oshela abantu beze esontweni. Amasonto enza njalo amasonto lawo athunyelwe ukuba azokhuhlisa abantu ababamba inkunzi afuna ukugcwala abantu ebandleni khona bezonikela. Yona kuphela into mase bafika ethi wena emthandazi imkhuleko uzobuya uthatha amanzi lawo ngogeza ngawo uthatha amanzi yochela ngawo ekhaya. Isonto leli kuthiwa yini Universal Church. Universal Church ibandla likaSathane lapha yamkele. Yes, Lord. Akho Bhayibheli elihlukela lapha. Kunomthandazo namanzi abanikwayo abantu. Manje singabuza imibuzo kuthiwa hayi singaphikisani nawe iBhayibheli singaphikisani. Angiphikisani ngiyabuza ukuthi into wenzayo eBhayibhelini. Ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso. Angikwazi ukuthi ngizoma mina emgaqweni. Ngithunywe umfundisi athi angihambe ngoba emgaqweni ngimisa abantu ngibathandazane. Akakho uJesu singafana abasenzisi. Yes, Lord. Yes, Lord. Abakhuleka emgaqweni befuna ukubukwa ngabantu benza imthandazo eminingi engenamsebenzi. Uthi wena mawukhuleka phambi uye kamerweni uvala umnyango ukhulume nobaba wakhe emfihlakalweni oza kukuvusisa phambi kwabantu. Amen. Amen. So umethi nje can I pray for you in the name of Jesus? Now uyagijima lapha uyobamba izandla kufaka amadimoni ngelinye ilanga uyakubiza ngena ngaphakathi uyangena. So thina lesonto right nje nje ngizizwa ngi-right kwengina. Kuba yini uthukile awazilutho. Hallelujah. Hallelujah. Vula iBhayibheli lakho livule. Ngakho-ke uNkulunkulu kubathumele amandla okuduka. Ubathumele enini? Amandla okuduka. Ngizobe ngithi mina kuwena uNkulunkulu uyakwazi ukuthi afake ngisho uma wenkohliso kumfundisi ngenxa yomoya
wenkani anawo ungafuni ukwenza into enkantwana noNkulunkulu amyeke abhebhetheke esonweni azibone kukhumala ephumelela yena qobo lwakhe kanti uNkulunkulu umnikele lo moya ukuthi uzibona uhlakaniphile akimyeke vele abaprofeti bamanga abaningi futhi bathola abafundi abaningi. You understand? Hallelujah. And futhi banomona ngoba yonke into bazenzela bona. Ngeke azavuma ukuthi uhambe mina mawukuthi uyalandela iqiniso uhambe uyohlala nabanye abazalwane abalandela iqiniso uhamba nabafowethu yini ezongenza libe nenkinga mina ngaphandle mengithi mina onowami lithi iBhayibheli uJesu kahlukanisiwe yini abanye bathi ngo-Apollo ngo-Apostle Paul ngo-Stephens uJesu uhlukanisiwe wabethelwa uKefas wabethelwa u-Apollo wabethelwa uPaul. Manje sibizana bani lithi masikhulume lizwi linye sibe umqondo omunye makungabi khona ukwahlukana phakathi kwethu. Bathi ke lithi iBhayibheli abenyama banako kwenyama abakamoya banako kamoya. Mawuhamba ibandla lamanga ukuzoshumayela uyaphuma ebandleni lamanga ukuthi ufuna uJesu ngokweqiniso. Kepha mawukuthi uhamba ibandla lamanga uzazi ukuthi ufunani uyaqhubeka ube mbaxambili ube inhliziyo mbili ufuna ukuhlala ebandleni lamanga ngoba usaba ukuthiwa umfundisi wakho uzothini noma abantu abaziyo bazothini noma mhlawumbe wasindiswa khona lapho awunandaba nokuthi nabantu bakhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini baqamba amanga wena uya uthi hayi uNkulunkulu ungilethe khona la. Ngakho-ke uNkulunkulu ubathumele amandla okuduka. Lalela amabandla ongahambile futhi amabandla ekhona kama ngabe ngisahleli khona ngoba ngithi uNkulunkulu ongizela khona. Ngabe ngisahleli khona. Understand ukuthi ngeke ngangena eShem, ngeke ngangena eZion, ngeke ngangena eLuthela, ngeke ngangena eBaptist, ngeke ngangena eMaromeni. Ngeke ngangena kungisho amabandla abiza ngabaKristu. Maningi amabandla isingongenile. Kepha uNkulunkulu wayekhombisa ukuthi ukuphi ngoba uNkulunkulu ngamthola ngeBhayibheli ngitholanga ngebandla. uNkulunkulu umthola ngezwi lakhe awumtholi ngomuntu. Umuntu bekuphathiswe izwi usuke ekunike izwi akakuniki yena kodwa ukunika lo mdingayo udinga uJesu wena udinga mina. Amen. Usho uJesu uze kulabo abagulayo uzobasindisa. Uze ezonweni kwizoni azosindisa abazelanga abantu abalungile. Wena usubona ukuthi ibandla lakho lungile nomprofeti noma nomfundisi wakho right kepha ephikisana neBhayibheli wena usunamathele kumuntu wena qolo wakho unamathele kuJesu wena unamathele kumuntu uzokutshela nje ezinhlamvini zamehlo ungibona mawungizwa ngikutshela ezinhlamvini zamadlelo ukuthi isikhona ungizwa ngoba you understand ukuthi wena uzukukhola upheleliswe ekugcineni azala leBhayibheli lakho mazi uJesu kholwa yizwi ungakholwa yimina kholwa yizwi ukukholwa kuvela ngezwi izwi likaNkulunkulu. Akungimangalisi noma ngabe kuthiwa mina abantu bayalalela noma balaleli lithi iBhayibheli shumayela izwi. Hallelujah. Shumayela izwi kuyisikhathi noma kungesona isikhathi. Yala. Bayale usole. Hallelujah. Ukuze abantu bapheleliswe umsebenzi yonke kaNkulunkulu. So lento yokushumayela ayidona into ukusebenza ukuthi mhlawumbe ubheke inzuzo. Njengoba abantu abaningi besebenzela ukuthi bacebe beshumayela ufuna i-attention. Angifuni i-attention abantu mina ngifuna abantu banako uJesu namathela uJesu. Mina ngumfowenu nami ngisebenzi ngumuntu ofana nawe. Nami ngikhulumela ngishumayela ukuthi abantu basindiswe nami nginezono zami ekumele ngilokhu ngicela uNkulunkulu ukuthi angisize. Ngithola umusa kuye. Lezono zami singabalelwa bese ngifocus ekutheni nginamathele kuyena ukuze kukho konke ububi bami uNkulunkulu abheke okuhle lokho kubi akushiye ngemuva ngoba angisafuni ukwenza ngilwela ukuthi ngiyeke ukukwenza. So ngalesikhathi uNkulunkulu engisiza mina nginamathela kakhulu kuyena. Kepha uma ngithi uNkulunkulu ke ngoba wathi umfundisi othize uma usindiswe kanje usindiswe nomphelo ayikho lonto leyo. Uma usindiswe emfuleni wena wavela uziphose emgaqweni ashayiswa imoto usindiswe nomphelo. So mawukhishwa wena kugwaye uhambe uyoziphosa wena ebufebeni usindiswa ngolomphelo wena usindisiwe emfuleni wasindiswa wakhishwa emfuleni ugweleza wavela wahamba unozifaka utshwaleni wena usindisiwe kahle. Umuntu osindisiwe umuntu ofuna ukuhlala kulo muntu omsindisiwe. Mengikhipha amanzini ngithi wasihlala nami nazo kufikela ngifuna ngihlale nawe bese ngifuna ngizihambele indlela zami mina sengiphumile esandleni somuntu ongibizile. uJesu sibizela ukuthi sizohlukana nesono nemisebenzi yonke inyama sizophila impilo engcwele. Impilo engcwele iwuthando. Imisebenzi yenyama uthando ukubekezela ubuhle bukaNkulunkulu yini ke futhi
Uningi lencwadi seGalatia sahluko 5 bese siyavala. Sahluko 5 verse 20 verse 21. Umsebenzi kamoya futhi ukhombisa imisebenzi kamoya. Hayi inyama. Asingeni ngenyama ezolweni. Inyama negazi ngeke ize ilidle umuso ifa lomuso kaNkulunkulu. Incwadi ngoba seGalatia isahluko sesihlanu verse 21. Yes. Verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala. No, ngithe ngifuna imisebenzi kamoya, ngifuna imisebenzi yenyama. Verse 21, right? Kepha isithelo verse 22. Kepha isithelo sikamoya Izithando zikamoya, ziluthando uthando makhalona nakho ngokuzithanda. nokujabula Uhlale usemseni uhuba mewuphatheke kabi ukhuleka. nokuthula Uhlale ulandele ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele ngokuba ngaphandle kokuthula nobungcwele ngeke uzobona ubuso kaNkulunkulu. nokubekezela Ubekezele mzukwane ulingo noma ungena ezilingweni lapho usathane efuna khona ke ukuhlola ukuthi ngabe uyakholwa noNkulunkulu ngokupheleleyo. nokubele Ukuthi ube nomusa kwabanye abantu, ube nozwelo kwabanye abantu. nobuvi Ukuthi ke wena ube nje umuntu othobekile. nokukholeka Ukuthi kukho konke okwenzayo ukukhombisa ukuthi unokhaya. nobumnene Ukuthi ube mnene kwabanye abantu. nokuzithiba Uzithibe esonweni, ubalekele ububi, ubalekele ukuhleka, ubalekele ubhodlele kabhiya, ubalekele umuntu wesifazane ashiye amabhluwe neziketi ezifishane, ashiye umoya wephakamo nokuzitshela. Uye ukukhuluma ulimi lasemhlabeni. Uzithibe ulimi lakho uliqondise likhulume into engcwele ngaso sonke isikhathi. Lithi iBhayibheli umuntu akakhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe ngoba singamalunga komunye. Ngakho ke makube ukuthi esikhulumayo okwakhayo. Izinto esizikhuluma ngemlomo wethu amazwi akhayo. Mofuna incwadi yaJakobe sahluko 4 sahluko 3 ichazela ngolimi amandla solimini. Ukuba olimini khona ukufa nokuphila. So le ncwadi lezi yasivezela ukuthi uma ukhuluma umuntu fanele unjalo ukhuluma izinto ezihlakaniphile ezikhombisa ukuthi wena ufuna umakhelwane wakho akhule. Mawuhleka ngomakhelwane wakho noma munxa phuthuka inhlamba yiphi into efundisayo lapha. Wena stand uJesu uthi ke kubafundi bakhe uma uthi aha kumfowethu ubhekene nesihoko. Muzi aha noma uzothela umuntu ngaphandle kwesizathu ubhekene nesihoko. Khona abazalwane abadlala athi nje angibhathi lapho khona loyana athi uba uloya ave ngiyanyisa lo usho umzalwane kuyaphutha ufuna uJesu hayi bese phambi kwabantu akacula akamemezi kangemezi ethandaza umuntu ongazothela umuntu noJesu ngempela. Mase afike eduze kwakhe bese umazi uJesu ngokweqiniso uthi uyabheka lo muntu lo obothele uJesu ahlanjalaza ngempela la ahlanjalaza uJesu abantu abakakholwa ngamanje umuntu mina ngiyamncamela ukuthi angikholwa. Lo muntu ukhuluma iqiniso ngoba vela usho intamo kuyona. Kangakanani mthweni uyakholwa kepha njalo ubandakanyeka ezintweni ezikhombisa ungakholwa. Uhlambalaza iva ngeke uhlambalaza uJesu. Siyashumayela ngethi hawa abantu bazamakholwa. Nje ukhuluma bomncane ukhuluma umfundisi owathenge i-laptop osibali bakhe abamasela. Bese ke seyilando le-laptop useyitholakala mangena njengofakazi uphethe i-laptop entshontshiwe. Kade kunokwa kuzolanda le-laptop uyalwa. Ngoba uyazi ukuthi usibali wakhe uyisela so umphendula kanjani. Manje abantu bese bafika lapha babona umfundisi kubantu abaphethe izinto ezintshontshiwe nomfundisi uphethe i-laptop. Abantu banabona umfundisi uhambe umfundisi bekhona umfundisi. Abantu bonke abasabona ngathi bonakala umfundisi odumile. bafulathelisa izindlebe zabo eqinisweni baphambukele ezinganekwaneni Bathanda izinganekwane. kepha wena qonda ezintweni zonke ubekezele ekuhluphekeni wenze umsebenzi womvangeli ufeze ukukhonza kwakho. Yona into esinikela ivangeli. Uyabona nje masifunda phansi litshela mina litshela nawe noma ngabe uthi ubani. Litshela bona ukuthi umsebenzi wakho ukuthi uhlale kuNkulunkulu ubekezele. Ezimweni zonke uhlangabezana nazo bheka kuJehova. Yena kuphela uthi uyakusindisa. Kunzima vele kepha kona kuyenzeka ngoba uthi uJesu kubantu kunzima kepha kuNkulunkulu konke kuyenzeka. Yezo lonto leyo. So usikhethele indlela ukuyihamba ukuthi ufuna ukuhamba lobani. uNkulunkulu siyambonga ngalesikhathi lesi nangomusa wakhe asenzele wona. Nanokusigcina emseni wakhe. Banika incwadi ezenzo bonke abantu abafuna ukwazi ukuthi yini kumele bayenze. Ukuthi usufuna ukuhamba noJesu ngokupheleleyo lithi iBhayibheli. Ngakho indlu yonke kaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enamethela esiphambanweni
sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? wayesethini uPetru? Phendukani, Wayethini uPetru? phendukani, Yilowo nalowo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu, kumele ubhabhathiswa emanzini egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono zenu, Uthethelele wonke amacala akho. khona niyakwamukeliswa. Lezo nto ngisho lithi iBhayibheli iphenduka ngeke uzuze kuJesu njalo phinde uhlale. Uza khona uyisona uzophenduka kithi. Ufike uphendukele ukuthi ube ngcwele. So ukuze wena ke uthethelele leziphambeko zakho ozenzayo nezenzile. Khona uyakwamukeliswa. Yakho ke umoya wengcwele awuhlali endaweni engcolile. Isihlale umnyameni womnyama, uhlale umnyameni womnyama. Kepha endaweni engcolile akahlali. So uma wena wenza isono ngomzimba wakho ukuthi ungcwele, uNkulunkulu akekho nawe. Lezo nto leyo. Ingakho phela engakwazi ukuthi ke ingakasuka kuAdam uNkulunkulu. Wamsusa phambi kwakhe ngoba wayesenjalo wayeseyisono. uJesu wahlala phambi kwaNkulunkulu ngoba yini? Wahlala kuyena uqobo lwakhe ngoba yini? Wayenza intando yoNkulunkulu omgcwalisa. So understand ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu bethi-ke masizinikele imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo. uNkulunkulu ufuna abantu abazofuna ukuphila impilo engcwele, hayi abantu abazofeyika, abafuna ama-phone call. Kukho ukuthethelela kwezono zenu, Yes, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu nesaba bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wanezala nangamanye amazwi amaningi ngoba yala wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Sindiseni ngesizukulwane esibambeneyo. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa kwenezelo ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwana ezintathu. So bonke abantu abafuna ukubhabhatiswa egameni likaJesu Kristu baza kusithinda kule mininingwane oyibonayo noma uyizwile eqaleni kwenkonzo. Ngabe ufuna ukubhabhatiswa noma ngabe unombuzo neBhayibheli yokwenza njalo ukuze uNkulunkulu enze indlela ugcwaliseke ngakho konke kumele kwenzeke egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela kona. Sithi uNkulunkulu aqhubeke agcine asandisele umusa kukho konke ezwini lakhe nasemseni wakhe nasothandweni nakumoya. Siphinde sibonane kusasa ekuseni uNkulunkulu evumile ngo-10 nango-11 nenkonzo eziwu-2 isingisi nesizulu noma isizulu noma nesingisi. uNkulunkulu aqhubeka asigcine siphinde sibonane futhi khona kusasa. Amen. Ngikukhuleka bro. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu namandla, Moya Ngcwele, siyakubonga. Izwi lakho Nkosi lingamandla, lingukuphila. Siyakubonga Baba wethu sizulwini ngokusithanda kangaka, uzuthumela indodana yakhe eyodwa vo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu kuba Nkosi azosihlangula esenzele inkonzo yokubuyisana nawe uNkulunkulu. Thina emsasilahliwe sizondeka Nkosi singabangcolileyo Nkosi ngakho konke ukuphambuka nokutamasa kwenyama singenakho ukuqonda. Kepha umusa kaNkulunkulu wabonakaliswa. Siyakubonga Nkosi uJesu Kristu, kazimuliswa ebuhleni bakho Nkosi, uyigcine imbewu yokulunga, uyigcine imbewu yezwi lakho Nkosi ngaphakathi kithi ukuze ithele izithelo zokulunga Nkosi ngamandla akho Nkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.